ngeke ngakhuluma ngomacacisa, ngikhuluma ngomacacisa manje into engizomchazela naye ukuthi umacacisa usebenza kanjani. Umacacisa into ozoyenza mawuthola umacacisa uthatha lo umacacisa usuyawufaka ngaphansi komqamelo. Mawufaka ngaphansi komqamelo uzolala uqamele ngaphezulu kukamacacisa. Into ozoyenza mawuvuka ekseni uzothatha uhalf ugeze ngo-half ekseni bese uyahamba emsebenzini. Mawuyobuya emsebenzini ubuye uthele wonke asemanzini ubusuyageza ngawo wonke kuphele ngaphansi la kukamacacisa. Khona ubuhlalo obuyelo bubili, ubuhlalo obuyelo bubili ngaphansi kwamacacisa. Lo buhlalo ngicela ukuthatha uthathe ubuhlalo usuyafaka uphi ngaphansi komentrasi. Kusho ukuthi umacacisa ukuxhumanisa nedalwa zakini ukuxhumanisa nokhehlelezi emaphushweni. Yonke into yenzeka ungaphuthelwa uzobe ukhona wonke ama-pharmacy kaDr Khehleleza Friday and Saturday. Siyadlula kumacacisa. Mphethe magic oil. Magic oil into emnandi ngayo ukuthi usungawuthenga uhamba nempepho. Mawumuntu oshisa impepho uyathenga magic oil uhamba nempepho bese uyathenga ikhandlela lakho. Mawuthenga le impepho isimanga sempepho thola ikhandlela lakho elimhlophe nelo red ebomvu. Mawufika uyashisa le mpepho into ezocela ukuthi uyidivide for 3 days. Uzoyishisa namhlanje ushisa ilanga elandelayo ushisa ilanga elandelayo. Mawushisa izibhani zakho zinjani ziyavutha uyashonisa impepho. Into emnandi ukuthi umagic oil uyawuthatha uyakuconisela kancane just ufake idrop. Mangabe ushisa le mpepho ukhanyisa izibhani zakho soyakhuluma yonke into oyifunayo. Mawuqeda ukukhuluma uzoshisa futhi ilanga elandelayo. Ngicela kube u3 days. Into ozoyenza ukuthi into engifuna ukuthi umlotha wale mpepho after 3 days ube suyageza ngawo lamakhandlela ube suyathatha uyantshinga emgwaqweni la uhamba khona izimoto eziningi. Imoto zibe siyagibela ngaphezulu. Siyadlula la impepho, magic oil, amakhandlela, ama-product ozawathola wonke la azobe sespecially. Baba ka magic oil i-product emnandi kakhulu small businesses. Umuntu business lakho lekho busy alihambi kahle emsebenzini abelungu abafuna ukukhokhela awuthandwa ngabantu. Nangu baba ka magic oil i-product emnandi kakhulu le. Mawuthenga baba ka magic oil ngicela ungitholele ikhandlela. Usiyathola ikhandlela elimhlophe neluyelo. Into yenzayo mawufika immediately mawufika ekhaya sokuphethe ubaba ka magic oil ngicela ufike ulayithe lamakhandlela. Mawuqeda ulayithe lamakhandlela umise ngale ndlela engimise ngayo. Bese uyakhuluma lamakhandlela mayavutha. Makhuluma uyasho izithakazelo zakho. Mawuqeda ukusho izithakazelo zakho bese uyawutshela ubaba ka magic oil ukuthi yini ofuna ubaba ka magic oil akwenzele yona. Isebenza kanjalo ke le product uyageza uyaqhuma uyageza uyaqhuma ngobaba ka magic oil. Siyadlula ke lapho kumnandi la ekhaya. Kumnandi ningaboni Nkosi yami. Slay Queen imbize etrenda kakhulu, imbize emnandi nje. Mawukhulunywa ngecorona into emnandi ukuthi ukukhulunywa ngecorona thina icorona sangesibone. Khona Slay Queen siphuzile Slay Queen inkinga ukungabi nogazi emzimbeni uyadla kuyabuya izinyawo zivuvukile ushukela iphika ngomeqo umzimba umubi uklina isikhumba yenza ube nogazi othandeka kubantu icacisa amaphupho iqeda idliso ikwenza ushise uma usisi ekamelweni. Slay Queen uphuza ikota eglass usiyaphuza amaglass amabili amanzi afudumele ekseni ntambama. Ungaphuthelwa ukuthola Slay Queen yesona sobe sehlile ngeprice emnandi kakhulu. Wonke ama-pharmacy ayotholakala wonke lama product engikhuluma ngawo ema-pharmacy kaDr Khehlelezi eGoli, eThekwini, eMpumalanga, eVerelem, eMaritzburg. Kodwa ngicela ungakhohlwa lana first before uzobamba yonke into akuthola umacacisa ake ukucacisela amaphupho. Khona abantu othola ukuthi bayafona kuDr Khehlelezi babuza amaphupho emkhulu siphupho ukuthi isiphupho omkhulu sicela ucacisele nawo macacisa ke manje akusekho isidingo sokuthi ubusiyakhuluma nomkhulu uyoxhumana naye la kumacacisa. Ama-prices nisazowathola ama-prices azoba yehlile sizozathola kodwa into engiyazi ukuthi macacisa uyabiza kodwa sonikeza nje cheap. Sonikeza cheap ngeprice ephansi. After 3 months izobe ikhuphukile ngicabanga ukuthi izabe ku 3.5 izobe ikhuphukile ku 3.5 okwamanje ngizwe iku 1.8 what especially nosowayithola ngomani nge1000 rand. Siyabonga nibe nelusuku oluhle emakhaya. Siyabonga. Is there Black Life TV?